Ayike story time-ke guys, ngifuna ukunixoxela isitori. Le story sidala nami ngasixoxelwa umkhulu engangikade ngihlala naye ngisakhula. Isitori sami-ke ngifuna ukukhuluma nalabantu noma ukuqwashisa labantu othola ukuthi bayiphikise indaba yokuthi emanzini ukhona omunye umhlaba ongaphansi. Onabantu nje abaphilayo, unemizi, unemfuyo, ney'nkukhu, nayo yonke into, yabo. Because khona abantu abayiphikayo leyo nto bethi hhayi ayikho into enjalo, inganekwane. Nami-ke ngifuna ukunixoxela isitori-ke. Nami lesi sitori lesi ngasixoxelwa umkhulu engakhula ngihlala naye. Ngangihlala-ke endaweni ekuthiwa isehlabeni eBhulwa. Okay-ke uma ngabe nje ngihlala nalo mkhulu indaba yale story iyangicika cause sengingathi ngiyayenza ividiyo nganoma ngishaya i-space noma kwenzakalani, vele nje sacisha kwamele ukuthi ngiqale phansi. Okay-ke guys, uma ngabe ngihlala nalo mkhulu-ke anganoma inethiwekhi noma kwenzakalani angazi, kodwa ngizoqhubeka-ke naso anyway. Okay, uma ngihlala nalo mkhulu-ke ngiyafunda-ke esikoleni ekuthiwa isehlabeni, ehlabeni primary school. I think I was doing grade 8, okuwu-standard 6 manje. Okay, kuthi ngelinye ilanga nje angibize umkhulu lona-ke angibize athi, uyamazi yini ubaba ekuthiwa uVelaphi wasemabaleni amhlophe? Ngithi mina hhayi ngiyamazi ubaba uVelaphi. Vele-ke ngiyamazi-ke ngoba mina ekhaya kubo kababa iseSentekhawu. ISentekhawu ayikho-ke kude nasendaweni ekuthiwa isemabaleni amhlophe. So baba lo kuthiwa uVelaphi kwakungowasemabaleni amhlophe. Siyamazi-ke sikhula-ke siyingane. Kubaba lo wayenamehlo akhalayo nje, wayenamehlo akhalayo engathi uphazamisekile-ke nasekhanda uma ngabe umbuka nje wayengekho right kahle. So umkhulu-ke lo engihlala kwakhe useyangibuza ukuthi, hawu uyamazi yini ubaba ekuthiwa uVelaphi? Ngithi mina hhayi ngiyamazi mkhulu. Athi ene uyazi yini ukuthi yini eyadala ukuthi amehlo akhe akhale kanje? Ngithi mina hhayi ngeke angazi. Nathi nje sihlezi simbona nje njengey'ngane enamehlo akanje, asazi ukuthi kwenzakalani. Bese ethi umkhulu-ke uyafuna ngikuxoxele isitori, hawu lona nigwala. Hhayi-ke ngoba nami ngiyazithanda-ke guys iy'ndaba-ke. Ngiyazithanda nje iy'ndaba Nkosi yami nje, angifuni nje ukuqamba amanga nje. Kusukela ngasebuncaneni bami nje into enomgosi nje phakathi, hawu Nkosi yami ngiyayithanda. Ngithi hhayi mkhulu lona nje igwalo ungangixoxela. Hhayi umkhulu angixoxele-ke ukuthi hhayi, sathi-ke sikhula-ke siyiy'ngane-ke besike sihambe-ke siyokwelusa laphaya eMzimkhulu. Khona umfula ekuthiwa iseMzimkhulu-ke. Bayawazi-ke abasendaweni lezi zangale. Athi umkhulu sasilusa-ke kulo mfula ekuthiwa iseMzimkhulu. Kwakunamasimu-ke lapha amaningi-ke. Nathi-ke ngiyakhumbula sikhula siyingane kwakufike kube umfula uMzimkhulu. Uma uwela ngaphesheya komZimkhulu bese kube namasimu-ke amaningi-ke amabhunu-ke lapho-ke. Hhayi-ke uthi umkhulu-ke kulowo masimu-ke kwake kushaya isikhathi la awuthola ukuthi enene sekushile emasimini, mhlampe sekufakwe iy'nkomo, yabo. Iy'nkomo ukuthi azize zizodla. Hhayi uthi umkhulu-ke hhayi-ke sihambe-ke siyokwelusa iy'nkomo-ke lapho-ke. Uthi-ke mina ngangifike ngiy'fake-ke iy'nkomo emasimini ngizigade, ngihambe ngiyohlala phezulu entabeni. Abantu-ke abayazi iy'ndawo zasemakhaya-ke inani iy'ntaba-ke uyakwazi ukuthi uhambe nje uy'hlale entabeni nje uzigadele iy'nkomo. Hhayi, uthi umkhulu kuthe ngelinye ilanga ngihleli-ke entabeni-ke sengiy'fakile iy'nkomo emasimini, ngahamba ngayohlala entabeni. Uthi ngibone lokho okuwumfanyana-ke kuyafika-ke nako kuluse iy'nkomo zakubo. Afike ayiluse iy'nkomo ay'fake lapha emasimini. Kodwa manje into e-strange ayenza lo mfana lo ukuthi wafika way'faka iy'nkomo emasimini mese waya emakhoneni. Angithi amasimu uyabona ukuthi amasimu inamakhona awu-4. Uthi waya emakhoneni kwakhona into ayifakayo ekhoneni lokuqala, elesibili, elesithathu, elesi-4. Uthi ngihleli lapha entabeni njalo ngiyambuka, angazi ukuthi kwenzakalani. Hhayi-ke iy'nkomo seziphakathi nendawo, lo mfana ufaka izinto la emakhoneni. Okay fine, uma eqeda ukuy'faka lezi zinto emakhoneni amese nje avele ajombele ngala emfuleni-ke manje eMzimkhulu. Ngoba amasimu angaphezu komfula. Uma eqeda ukwenza lento yakhe mese ajombela ngala emfuleni eMzimkhulu-ke. Uthi afike ame eduze komfula, abese-ke avele athathe isitswebhu asishaye.
bayasazi-ke isitswebhu abantu abakhulele emakhaya. Angazi ukuthi ngizosichaza kanjani into eyinduku mese ibe nentambo ende nje okwazi ukuthi ushaye ngayo iy'nkomo. Uthi mese esathatha isitswebhu-ke ashaye phezu kwamanzi, yezwa. Uma eshaya phezu kwamanzi mese amanzi avele ayavuleka. Avele avuleke amanzi, amanye aye ngapha, amanye aye ngapha. Mese phakathi nendawo kuvuleka indlela. Angene umfana, angene phakathi emanzini. Uma ingena the more eya phambili umfana, amanzi ngemuva ayavaleka, ayavaleka, ayavaleka. Yezwani? Hhayi, uthi umkhulu hhayi umfana agcine engasabonakali. Umfana agcine engasabonakali, amboze amanzi, sithule nje isiziba, kuqhubeke nje as normal. Uthi hhayi bo, ngithuka ukuthi hhayi bo, kwenzakalani? Uthi hhayi ngithi ngizoke ngiboneke namhlanje. Negazi ningixolele inethiwekhi yami iyangihlupha angazi kwenzakalani. Uthi umkhulu ngithi hhayi, ngizoke ngiboneke namhlanje. Uthi ngihlale lapha entabeni ngifuna ukubona isiphetho sale ndaba. Hhayi, uthi sikhashana. Hhayi bo, ngibone futhi amanzi esebila. Engathi amanzi ayaxabha amanzi akhipha intuthu emhlophe, amanzi akhipha intuthu emhlophe. Uthi hhayi ngithi ngiyabona. Hawu umfana, nangu usephumile. Usephumile umfana akanalutho. Aphuma umfana ay'qhubekele ensimini ay'check-ele iy'nkomo zakhe ukuthi yonke into isahamba kahle yini. Okay, fine. Hhayi-ke luhambe usuku-ke liphele-ke usuku-ke. Umkhulu lo engihlala naye kufika isikhathi sokuthi athathe iy'nkomo zakhe agoduke. Bahlala ey'godini ey'ngafani. Umkhulu le engihlala naye uhlala esigodini ekuthiwa isehlabeni. Umkhulu lo ongena emanzini uhlala esigodini ekuthiwa isemabaleni amhlophe. Hhayi-ke vele lo mkhulu wasemabaleni amhlophe akazi ukuthi kule mshikashika wakhe kade wenza khona okade embona, yabo. Okay, fine. Hhayi umkhulu uthi ngiqoqeke iy'nkomo-ke, hhayi-ke ngigoduke-ke. Uma ngigoduka-ke ngigoduka nje nginalento enhlizweni yami iyangihlupha ukuthi hhayi bo, ngabe bekwenzakalani? Mhlampe ngabe bengiphupha? Hhayi bo, kodwa ngoba bengingaphuphi nje, kahle kahle bekwenzakalani, yabo? Akanawo ama-answers. Hhayi, ngiyasho futhi guys, ngifuna ukuya kulento yabantu abaphikayo ukuthi ngaphansi kwamanzi kunemizi, kunenye impilo kahle kahle angisho njalo. Kunemizi, kunabantu, kunemfuyo, khona yonke into, kuyaphilwa, kuyadliwa, kwenziwa yonke ngaphansi kwamanzi. Okay, ngidlule-ke lapha. Hhayi uthi umkhulu hhayi ngithi nje okay, yabona-ke manje amehlo ami-ke ngisawasusa-ke kulo muntu-ke manje sengifuna ukumlandela-ke manje ngibone ukuthi kwenzakalani. Uthi hhayi ngilale ngingalele kuse ngakusasa. Uthi uma kusa ngakusasa ngivuke ngenze engijwayele ukukwenza, ngikhiphe iy'nkomo esibayeni, ngiqhube iy'nkomo zami ngihambe ngizise la emadlelweni la belusela khona-ke. Uthi hhayi nangempela ngifike ngiluse iy'nkomo njengenjwayelo. Uthi aphinde afike futhi lo mfana lo. Uma efika lo mfana aphinde enze same thing le ayenze izolo. Uthi hhayi uthi hhayi aphinde futhi aye kuwona wonke amakhono. Ufike aqala afake iy'nkomo emasimini, nezwani, afake iy'nkomo emasimini. Mase ey'fakile, mese emakhoneni kube khona izinto ay'fakayo, emakhoneni owu-4 kube khona izinto ay'fakayo. Uma eqeda ukufaka lezo zinto ekugcineni nizothola ukuthi yini le ayekade eyifake emakhoneni. Ngizonitshela-ke ekugcineni-ke cause kuyavela ukuthi yini la ayekade eyifake emakhoneni umfana. Hhayi aphinde futhi afake into zakhe emakhoneni umfana, afake into zakhe emakhoneni owu-4. Qede lapho athi itshope ngale emfuleni emzimkhulu, asuke lapho ashaye isitswebhu. Uma eshaya isitswebhu, hhayi aphinde avuleke amanzi. Amanye aye ngala, amanye aye ngala, kuvuleka indlela asho phakathi umfana. Ndithi uma eya phambili umfana kuyavaleka ngemuva. Niyezwani? Okay, uma kuvaleka ngemuva kugcine-ke sekugqibekile-ke kungasabonakali lutho kuthuke kuthi cwaka. Hhayi, uthi umkhulu ngithi hhayi cha kucacile ukuthi izolo bengingaphuphi. Le nto ekade ngiyibona bekuyiyona impela. Kwana namhlanje nansi lento iyenzeka. Okay guys, isikhathi siyaphela. Manifuna ngiqhubeke no-part 2, nizobhala lapha kuma-comment nithi part 2, ni-like ni-share ividiyo yami mese niya-comment. Ngizoqhubeka no-part 2. Kodwa uma ngabe nithule ngizobona ukuthi shuthi anudinga u-part 2. Kodwa lesi story guys simnandi siyashisa. Ngicela ni-like ni-share mese niya-comment. Sigcine la umfana kade sephinda futhi eseshaya isitswebhu kwesibili angithi.
ila phela umkhulu sekethi oh hhayi cha shuthi bengingaphuphi lento yenzeka ngempela. Okay-ke umfana-ke ayenze-ke le nto yakhe-ke bafethu, ashaye-ke isitsepho phezu kwamanzi. Okay fine, amanzi avuleke ngapha nangapha. Umfana angene, meqeda ukungena aphinde amanzi amboze, ahlale leso isikhashana, aphume-ke umfana. Hhayi-ke, uthi umkhulu-ke ngathi yabona-ke namhlanje ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani, ngifuna ukuya kuyena lo mfana ngimbuze kahle ukuthi kahle kahle wendoda ongichazela ukuthi lapha phansi kwamanzi usuke uyokwenzani, yezwani. Hhayi, uthi umkhulu uthe umfana meqeda ukuphuma ngempela yimi lowo ngehle entabeni ngihambe ngiye kuyena. Ngimbingelele kahle, asixoxe sazane. Uthi bese ngiyambuza ukuthi sengikubone kwazi kakabili ufike ufake iy'nkomo la ensimini mese ubeka izinto emakholeni mese ungena emfuleni. Uphinde uphume futhi usuke uyokwenzani lapha emfuleni? Uthi umkhulu athi lo mfana, basabafana-ke, bathi mina ngithi umkhulu because wayesegugile. Uthi umkhulu-ke athi-ke lo mfana-ke unaso yini isibindi ndoda? Uthi lo munye ngithi hhayi nginaso isibindi. Yini kwenzakalani? Uthi athi enena ngeke uze ube nenkinga yini uma ngabe, excuse me, ngeke uze ube nenkinga yini uma wukuthi enena ngiyokukhombisa lapha phansi komfula ukuthi ngisuke kwenzani. Hhayi-ke umkhulu naye phela uselangazelela ukuthi ufuna ukubona ukuthi kusuke kwenziwani phansi kwamanzi. Uthi umkhulu ngithi hhayi ngeke ngize ngibe nayo inkinga. Kube ukuthi bayavumelana-ke. Athi umfana-ke ngilinde-ke enze le nto yakhe-ke yokufaka izinto emakhoneni-ke. Athi-ke hhayi-ke ndoda sambe. Uthi hhayi nangempela umkhulu uthi nami vele nje sengijahile, I can't wait ukuthi ngiyobona ukuthi kwenzakalani laphaya. Uthi hhayi nangempela sambe. Masihamba masesifika lapha emfuleni aphinde umfana hhayi ashaye lesi sitsepho sakhe avuleke amanzi. Oh before ashaye isitsepho athi enena uzoma lana-ke ulinde kuzoqala ngene mina kuqala. Ngiyobabikela ukuthi enena sengihamba nomuntu ngingangena naye. Mabethi kulungile ungangena ngizobuya ngizokulanda, ima la ulinde. Hhayi umkhulu athi okay ngena ngizolinda. Hhayi nangempela umfana ashaye isitsepho sakhe kuvuleka amanzi as usual asho phakathi umfana isikhashana aphume umfana abuye. Athi hhayi kuthiwe angikulanda ayikho inkinga singangena. Hhayi okay aphinde futhi ashaye isitsepho avuleke amanzi. Hhayi-ke bangene bowu-2 belandelana. Athi gijima emva kwami. Hhayi bangene bowu-2 belandelana amanzi avaleke. Hhayi uthi umkhulu nje sazihambela kahle nje thina sazihambela kahle nje kwakuyindlela eyomile. Hhayi uthi sesiqhamuka nje thina saziqhamukela nje emizini nje. Uthi uma ngithi ngiyafika nje hayibo ngathi isigodi nje sakwenye indawo. Hhayibo kunemizi, hhayibo kunabantu lana kuyaphilwa. Hhayibo uthi umfula siwubukela nje njengalaphaya nje siyawubona nje umfula nje hlampe nje uma ungena ngey'nyawo hlampe ungafika nje la ngezansi kwamadolo umfula ongashoni ngisho ukushona. Uthi hhayi sifike singene endlini. Uma singena endlini uthi hhayi kunabantu lana-ke kuyaphithizela isiphithiphithi. Uthi ngifike ngifakwe endlini. Uthi hhayi bangibingelele. Uthi enena abantu bakhona bafishane. Hhewe guys ngaze ngasaba le ndaba ngixoxa nasebusuku-ke manje Nkosi yami kanti ngiyigwala. Uthi umkhulu masifika la endlini hhayi kunabantu kuyaphithizela khona nabesifazane nabesilisa kubhizi. Abanye bagqola imithi lana. Uyabona nje kuyasetshenzwa. Uthi hhayi-ke laba besifazane bam-welcome kahle-ke. Bam-welcome kahle. Uthi bamphakele amasi. Uthi ukhumbula kahle ukuthi waphakelwa amasi. Hhayi-ke uthi hhayi ngadla ngasutha. Uthi mase esesuthi-ke kwathiwa-ke ngabona-ke manje isitepu esilandelayo-ke sesizoku-introduce-a-ke kwinkosi yalekhaya. Uma ngabe-ke inkosi yalayikhaya ikwamukela inelangabi la ekhanda. Angazi engabe ilambu, engabe ithushe, engabe yini kodwa kuthiwa leyo nto leyo inkosi le kuthi iyakwamukela guys. Ilambu lakhona livutha kancane, livuthela phansi. Kodwa uma ingakufuni kuthiwa livutha kakhulu bulabhulaphu. Hhayi uthi umkhulu anginankinga-ke phela angakaboni ukuthi le nkosi ekuthiwa ngiyo-introduce-wa kuyona uhlobo luni lwenkosi. Yena phela wazi iy'nkosi zesigodi, iy'nkosi zesigodi zasemakhaya. Akazi ukuthi le nkosi ayo-introduce-wa kuyona olunye uhlobo lwenkosi. Uthi hhayi nami ngokuba yingane nokukhulu futhi ukunganaki, hhayi sengisuthi namasi. Uthi hhayi ngivume ngithi ayikho inkinga ningahamba niyongibonisa inkosi. Uthi hhayi-ke athathwe-ke ahambe-ke ayokhonjiswa inkosi.
Uthi mangingena kule ndlu enenkosi guys, uthi angikaze ngithuke kanje. Uthi angikaze ngithuke kanje into engayifica laphayana. Awe ma, eyi angazi inkalakatha, inyakanyaka yamnumzane. Yebo, yamnumzane ngisaba ngisho umbiza ngegama. Kuthiwa uzigoqile laphayana, uyimfumba, isaka, into engaka, imfumba, into esabekayo. Hayi bo, uthi umkhulu Lungithi heqe uvalo. Uthi laba abahamba naye bambona ukuthi uyathuka, kuthiwe nje ungasabi, hlisa umoya, hlisa umoya. Uma ngabe usaba uzothukuthela, uzoba nolaka, abese vele ayakubulala ungasaphumi kwakuphuma la. Hlisa ulaka, ngeke akwenze lutho. Uthi umkhulu, hhayi ngihambe ngiya kuyena nje, amadolo asiyancancazela amadolo ukuthi aniwe phansi. Uthi umkhulu, hhayi ngizame nami ukuziqinisa, ngiziqinise ngisondele. Uthi inyavunyavu yento yamnumzane, into ongakaze uyibone, into ayiqala ngqa kuyibona ngamehlo angakaze aze ayibone. Ukuba ile sikhathi samanje ngabe sithi mhlampe wayekayibone koma-television, mhlampe kuma-movie, into ekanjalo. Manje kwakuyilesiya sikhathi sakudala-ke zazingekho into ezikanjalo, kodwa nje uthi into ayibona laphaya, into ayengakaze aze ayibone. Uthi umkhulu, hhayi ngempela ngisondele-ke, uma ngisondela-ke, hhayi uthi umnumzane ilangabi elavutha lapho lavutha ubulangulangu. Uthi kwathiwa baleka, shuthi udiniwe, akakufuni. Baleka sophinde senze isikhathi futhi siphinde sibuye, hlampe uzobe sehlisile ulaka. Uthi hhayi ngithathe ngikhishwe-ke, hhayi sihambe siqhubeke sihlale kwezinye izindlu. Uthi kumnandi la, uthi kumnandi, akho lutho olungekho. Nakhona zonke iy'nhlobo zokudla, iy'bhuqabhuqa zey'nkukhu, amasi, iy'coficofi ezimnandi guys. Hhayi uthi-ke bamthathe bamise kwenye indlu. Hhayi-ke kuhlalwe-ke lapho-ke bayazidlalela nasegcekeni, khona ney'nkukhu lana, yabo nje kumnandi nje. Uyabona nje ukuthi nje ngathi ngempela isemhlabeni nje onormal ojwayelekile. Uthi hhayi isikhashana, hhayi-ke bambize futhi baphinde bethi, hhayi asiphinde futhi siyozama ukubona ukuthi umnumzane hlampe akalihlise nolaka. Uthi umkhulu ngiphinde ngithathwe ngiswe khona. Hhayi-ke manje angisasabi-ke kakhulu-ke, ngoba sengiyazi ukuthi yini engiyobhekana nayo. Akusafani nalesi khathi engivele ngasaprayizeka yabo, ngashaywa ibhomu ngingalindele. Uthi hhayi sengiwuhlisile kumoya-ke, uthi hhayi ngihambe-ke. Hhayi uthi uma ngifika-ke, hhayi-ke ilambu-ke selikhanya kahle-ke manje. Alisavuthi lokhu bulabhulabhu bolaka, selikhanya kahle. Uthi hhayi ukujatshule kushaya izandla-ke, kuthiwa hhayi uyakwamukela umnumzane, nawe-ke usuyilunga lalo mndeni. Kuthiwa-ke uthi umkhulu bangidonse ngamadlebe ukuthi into oyibone la awuyixoxi, into eyozufe nayo, awuyixoxi, awuyikhulumi, awusho lutho. Okay fine guys, ngifuna ukusheshisa nale story. Uthi-ke umkhulu emveni kwaloko-ke, hhayi kuthiwe-ke sebengahamba babuyele emuva, nangempela-ke bahambe babuyele emuva. Into engikhohlwe ukuyisho-ke guys ukuthi before bangene la emanzini, lo umkhulu lo onamehlo akhalayo, lesi sitebhu lesi before asishaye, kunento eyibhodlela encane ayikhiphayo ephaketheni, ayigcobela esitwebhini lesi ngaphambili, mese ashaya amanzi mese ayavuleka. Kanjalo noma sebephuma-ke futhi shuthi wenza the very same thing, amanzi avuleke. Le bhodlela lakhe nje faneke lingahlukani naye, lifanele lihlezi likuyena. Sizofika-ke nasekutheni yindaba amehlo akhe ehlezi ekhala, futhi indaba esephazamisekile nasemqondweni. Sifike nasekutheni umkhulu wasizwa yini ukuthi asinde aphunyuke kulela gibe loluya. Okay, hhayi-ke baphume-ke. Hhayi-ke sekuyimpilo yabo-ke ukuthi nje bona njalo nje uma beyolusa, uthi umkhulu nje even ebusuku angisakwazi ukulala, ngisuke sengijahile ngoba lapha sifike sidle oncamunce, sidle into ezimnandi. Kumnandi, impilo lapha imnandi. Bathunywa ngisho ey'tolo guys, bahambe bayontshontsha bangabonwa. Kuthiwa kwakukhona isitolo laphayana ukuthi uma uphuma eXobho udlula ko-Khayithoni, kwakuthiwa iseMonti, kwakuyisitolo sendiya. Hhayi kuthiwa babethunywa khona abanikezwe amasaka, bathathe yonke into ongayicabanga bengabonwa. Awe ma isikhathi, eyi cha, okay ngizophinde ngibuye futhi, ngizobuya no-part 3. Okay, sigcine laphayana-ke umkhulu lo nomngani wakhe behamba beyontshontsha-ke. Bayahamba-ke bayanikezwa-ke guys amasaka-ke laphaya ngaphansi kwamanzi. Kuthiwe-ke abahambe bayontshontsha ezitolo nezwani. Okay, indlela abantshontsha ngayo-ke ezitolo-ke, bafike mase bezongena esitolo-ke,
umkhulu lo uVelaphi lwasemabaleni amhlophe, before bangene esitolo uyalikhipha-ke ibhodlela lakhe leli, ibhodlela ley'manga, bagcobe-ke ebusweni-ke, bagcobe bobabili-ke. Leli bhodlela libasiza ekutheni-ke uma ngabe sebengena esitolo, umphathi lo walaphaya kaMondi la kade ngisho khona, angababoni nje, bathathe yonke nje into abayifunayo, bahlohle emasakeni abo, hhayi baphume sebethwele amasaka abo. Uma bephuma bathwele amasaka, hhayi ukuthi lokudla kade bekuntshontsha mhlampe bakuhambise emakhaya. Cha, kuya laphaya ngaphansi kwamanzi. Angithi nizokhumbula phela ukuthi ngishilo ngathi laphayana ayikho into engadliwa, ayikho into engekho, iy'coficofi, kudliwa kamnandi. Uma ungene khona njena engathi ungangasabuyela ekhaya, ngoba phela ayikho into ongayitholi laphayana. Sekuyavela-ke manje ukuthi leza zicoficofi kahle kahle shuthi umuntu okade elokhu ezintshontsha eziletha la bekuwubaba lo uVelaphi. Ngoba manje-ke sekethole u-accuse wakhe kumkhulu-ke umngani wakhe, sebentshontsha naye-ke. Okay fine, hhayi uthi umkhulu, hhayi ngiqale ngisabe-ke. Ngosuku lokuqala uthi ngiqale ngisabe-ke, sesinikwa amasaka kuthiwa sihambe-ke siyontshontsha-ke. Hhayi-ke umngani-ke lona amtshela ukuthi ngeke size sibe nalutho, into engijwayele vele leyo ukuyenza. Hhayi-ke bagcobe-ke, amgcobise-ke, bagcobe bangene-ke esitolo. Uthi umkhulu, abantu siyangena, abantu bayaphithizela, kugcwele esitolo kuyaphithizelwa, abantu bayathenga, abantu bayahamba bayokhokha lapha ethilini. Uthi thina uthi lapho ngiyathatha nje ngifake esakeni, ngiyasaba. Inkunzi malanga le, ngoba yona seyijwayele, ayinankinga ngoba iyazi vele ukuthi enena kade liyayiqala lo mshikashika futhi ngeke ize ibanjwe. Okay fine, uthi hhayi umkhulu nami ngigcine sengithatha-ke. Hhayi sithatha yonke into ongayicabanga, yonke into ongayicabanga esitolo. Siyafaka-ke emasakeni, siyafaka. Athe amasaka-ke guys masegcwele, athi umngani wakhe-ke, hhayi-ke asambe-ke manje. Uthi masesihamba phela kunama-security emnyango, kunama-security emnyango agadile. Uthi mina ngiyababona abantu, kodwa manje abantu bona abasiboni. Uyayizwa loo nto? Uthi umkhulu, hhayi mase kumele siyophuma-ke, heyi ngiyasaba nginokunqikaza. Hhayi angidonsela athi woza phuma. Uthi hhayi ngempela ngiphume. Hhayi uma ngiphuma ngibona ukuthi maye ngempela besingabonwa. Uthi hhayi-ke sithwele-ke la masaka ethu, siyashesha-ke manje, siyashesha-ke. Yinde-ke i-distance from lapha kulesi sitolo lesi sakaMondi engishoyo, uhamba ngey'nyawo uza laphaya lapha ngasemabaleni amhlophe emfuleni. Bahambe, hhayi-ke bafike-ke. Uma befika-ke, hhayi lo umngani wakhe enze lezi adume ngazo-ke, athathe ibhodlela agcobe eswebhini, ashaye amanzi avuleke bangene phakathi. Hhayi okay. Hhayi-ke uthi umkhulu sekuyimpilo yabo-ke le, sebeyijwayele impilo yabo imnandi. Uthi sesiqalile, uthi siyakhuluphala, uthi okay mina-ke sengiqalile ngiyakhuluphala ngisho emzimbeni, nasekhaya angisadli. Ekhaya angisadli manjena ngoba phela njalo ngibuya ngisuthi, siyadla lapha ayikho into engekho. Uthi umkhulu ngiqale ngibe muhle manjena, uyabona ngiglowe, ukuba kulesi sikhathi samanje ngabe sithi umkhulu wayeglowa. Kodwa uthi umkhulu ngase ngimuhle, ngichachambile, senginesikhumba esihle, uthi ngakhuluphala, ngamuhle. Uthi ekhaya bangibuza ukuthi wena yini ndaba manje uma ngabe ubuphuma ukuyokwelusa ungasadli, njalo uthi wena usuthi. Hhayi-ke umkhulu angene ey'ntangeni, ashonele. Niyazazi-ke iy'ngane ukuthi vele zihlezi zinamaqhinga. Hhayi uthi umkhulu bayiphile, ngifuna le story kahle le part kube yiphathi yokugcina. Uthi umkhulu-ke hhayi-ke bayiphile le mpilo yabo emnandi, bayiphile. Kanti kuzoba khona usuku oluzoba yisilima. Niyezwani? Kuzoba khona usuku oluzoba yisilima. Umkhulu ngale nkathi beqala-ke ngoba phela sebeyazi ukuthi njalo uma befika bona bafike bavalele, bafake iy'nkomo emasimini. Naye umkhulu sengikhohliwe ukuchaza, naye umkhulu phela usefundisiwe ukuthi yini le esuke ifakwa lapha emakhoneni. Kahle kahle lento esuke ifakwa emakhoneni, ilona leli bhodlela leli liyafakwa laphayana. Angazi bachathaza la mafutha asuke echathazwa emakhoneni, awukuthi iy'nkomo zingantshontshwa guys, awukuthi zingantshontshwa. Umkhulu uVelaphi leli bhodlela wayelinikezwe khona lapha ngaphansi kwamanzi, ukuthi angithi bazi ukuthi phela babuye bathunywe.
bahamba isikhathi eside. So iy'nkomo hlampe zingaphuma emasimini, hlampe zihambe ziyodala umonakalo kwezinye iy'ndawo, nayibona leyo nto. So leli bhodlela lisuke ligadile-ke ukuthi iy'nkomo zilokhu nje zijikeleza nje la ndawonye, zingaphumi. Nomkhulu-ke naye-ke nawe usiyaliqhathaza-ke, lo ufike aqale achathaze emakhoneni wonke o-4, anikeze umkhulu, nomkhulu achathaze-ke naye. Hhayi-ke iy'nkomo ufica nje zilothithiza-ke la zithithiza zingakaze ziphume, zivinjwe yileli bhodlela. Shuthi mningi umsebenzi owenziwa yileli bhodlela. Okay, fine. Hhayi-ke kuthi ngelinye ilanga guys, kanti khona ilanga elizoba yisilima. Omkhulu ngale nkathi beyenza lento yabo ngoba phela vele sebeyijwayele, sekuyimpilo yabo futhi baye-enjoy imnandi. Hhayi, bathi bayayenza kanti khona nje omunye ubaba naye welusile. Lo baba ubuqamama nje nasemfuleni, kodwa usentabeni. Uyayibona yonke into eyenzakalayo la emfuleni eMzimkhulu, uyayibuka. Hhayi, lo baba uma ngabe elusile, lo baba lona-ke uyazana nobaba kamkhulu. Hhayi uVelaphi lo kade awuqala umshikashika, wazana nobaba kamkhulu lo osanda uku-introduce-wa kule nto le. Hhayi-ke shuthi lo baba uma ngabe elusile-ke kanjalo-ke iy'nkomo-ke, hhayi uyazibona iy'ngane, hhayi bey'ngane nazi zigila imikhuba, imigilingwane. Uyazibona iy'ngane zishaya isitswebhu ngamanzi, kuvuleka amanzi zingene phakathi. Lo baba lona azilinde ingane naye shuthi waqale wathuka phela ukuthi hayi bo, hhayi-ke angikaze ngiyibone-ke into enje kanti kwenzakalani. Hhayi ubaba lona-ke angaphenikhi, azilinde ingane. Hhayi isikhashana iy'ngane ay'bone seziphuma, iy'ngane ziqhubeke nempilo njengokujwayelekile. Hhayi-ke abantu abadala-ke babeshesha-ke nje ukubona ngabe khona inkinga. Excuse me, cause uma ngabe bekhula vele bayazi ukuthi ikhona vele lento yokuthi iy'ngane uthole ukuthi kuthiwa zidlala nabantu abafishane. Abantu abafishane iy'ngane zibanikeza ukudla, yonke leyo nto. Shuthi kwakuwubaba vele owayesekhulile, owaye-understand-a leyo nto leyo. Hhayi lo baba uma ebabona athule guys, angasho lutho, avele nje ahambe aye kubaba kamkhulu, afike amxoxele lonke udaba njengoba lunjalo. Ukuthi kwenzeke kade ngilusile emini, ngihlela entabeni, ngibona ingane yakho ihamba nengane kazibanibanyana benza 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ngiyasola ukuthi lezi y'ngane shuthi zihlala nabantu abafishane. Hhayi ubaba kamkhulu athula, athi hhayi uzoyilungisa lento, athula abonge. Abe seyahamba-ke lo baba. Hhayi uthi umkhulu mina-ke angazi lutho-ke, ngiyabuya-ke ngiphume ukuyokwalusa njengenjwayelo guys, ukuthi uma ngifike ngivalele iy'nkomo esibayeni. Ubaba bese yangibiza-ke, ambize-ke athi akeze la. Hhayi-ke uma efika-ke uthi ubaba avele athi khumula, uthi uma ngiqeda ukukhumula athathe i-razor, uthi hhayi wangidweba, wangicaba kusukela ekhanda, weze ebusweni, weze emzimbeni. Uthi phela nami ngiyingane, angeke ngize ngibuze ukuthi ngicatshelwani, cause vele la ekhaya kuhlale njengabantu abamnyama, abantu bamasiko, vele izinto abazenzayo lezo. Futhi wayengeke akwazi ukubuza ubabakho ukuthi ugcatshwa nje sekwenze njani ngoba wayeyingane. Hhayi ubabakhe nje azivalele umlomo, angambuzi lutho, azithulele nje amgcabe umzimba wonke. Hhayi-ke mese kuyalalwa-ke, azithulele nje angasho lutho, hhayi kulalwe. Ekuseni-ke bavuke-ke benze imisebenzi yabo yasemakhaya, mese-ke bakhipha iy'nkomo-ke. Hhayi-ke baphinde leso sabo-ke vele-ke nje abajwayele ukusenza-ke. Hhayi bafike-ke benze iy'nto zabo, bafake lezi zinto emakhoneni. Emveni kwalokho-ke mese bayongena emanzini. Kanti umkhulu akazange ukuthi elakubo limflathele lamanqamu. Bathi nje uma bengena emanzini, uthi umkhulu angikaze ngishawe kanje. Uthi hheyi bangishaya abantu abafishane, uthi bangishaya bangitalapha ngesitswebhu, bangishaya bathi usuyathakatha. Bathi usuyathakatha, ucabile, ufake umuthi. Bathi nje hamba la, ungaphinde ubuyela, asisakudingi. Asisakudingi, hamba nje ungaphinde. Uthi bamxosha guys, bathi nje ucabile, ucabeleni. Hhayi bo, hhayi uthi umkhulu phela mina ngangingazi ukuthi njengoba ngicatshwa nje kanti lezi zinto azizwani nomuntu ocabile. Zamxosha kanjalo-ke guys, umkhulu zamxosha kanjalo nje, akaphindanga wesikhathi. Yo hhayi cha. Okay-ke fine-ke, angithi ngiyakhumbula ukuthi sithe umkhulu-ke ushayiwe-ke laphaya, waphuma ngesamagundane, bambhaxa, bemhlanganyela, bemshaya bonke, bemthuka, bemxosha, bamkhipha. Bathi nje hamba ungaphinde ubheke emuva, ungaphinde ubuye la, ngoba wena usuyathakatha,
wena ucabile, asisakudingi la, sikaphinde sikubone ubeke umcondo wakho la, ngale kwalokhu sokubulala nokukubulala. Hhayi-ke baphuma-ke guys, sebephuma ngesamagundane-ke nomngani wakhe-ke. Hhayi-ke emveni kwalokho-ke uthi umkhulu hhayi-ke baqoqa iy'nkomo bagoduka-ke. Uthi guys umkhulu wayengakwazi ngisho ukulala, uthi wayekhala ney'nyoni kuze kuse, uthi engaqaqanjelwa kanje, zingamshayanga kanje izinto abantu basemanzini. Kade into iqale kukuhle kumnandi, bephila kamnandi, bedla kamnandi, be-happy, yezwani. Hhayi-ke uthi-ke hhayi-ke ebusuku akulaleki-ke uyafa iy'nhlungu. Manje kunzima phela nokuthi ayixoxe indaba kubo ukuthi kwenzakaleni, ngoba akazi ukuthi uzoyiqalaphi lento mathi uyayikhuluma. Uthi hhayi-ke waphila ngokuzifihla-ke, egqoka izinto ezimbozayo ukuze kubo engabonakali. Kodwa nje kwakukhombisa ngoba ngisho ehamba, uthi kwakunzima ngisho ukuhamba ngendlela, eyi inethiwekhi eve ihlupha lana, ngendlela ezazimshaye ngakhona laba bantu laba basemanzini, ngendlela ababemshaye ngayo. Uthi kwakunzima ngisho ukuhamba guys, kodwa-ke uma ngabe kubo-ke emagcekeni azama ukuziqinisa. Hhayi, uthi-ke yaqhubeka-ke impilo-ke, yaqhubeka-ke impilo-ke, umngani wakhe-ke usehamba yedwa-ke. Siyasala-ke yena bandla-ke abe yisono-ke ahambe yedwa kumngani wakhe. Akukho nokuthi amphathele phela ngoba akuvumelekanga ukuthi aphume nokudla laphaya. Uthi yaqhubeka-ke impilo-ke, hhayi-ke wagcina sekamukele nje ukuthi-ke yena-ke akamukelekanga lapha emfuleni phansi kwamanzi. Uthi hhayi wangaba nankinga-ke. Into-ke eseyenza ukuthi umngani wakhe aphanjanelwe yikhanda, into eyenza ukuthi umngani wakhe abe namehlo akhalayo emini nobusuku. Kuthiwa-ke umngani wakhe into eyenzeka, walahla leli bhodlela. Walahla leli bhodlela ayekade linikezwe lapha emanzini. Ibhodlela ekwakumele alibheke njengesolokhozi. Umngani wakhe asazi ukuthi kwenzakalani, ibhodlela lalahleka guys. Malilahleka ibhodlela akasakwazi umngani wakhe phela manje ukuyongena emanzini. Uma engasakwazi ukuyongena emanzini umngani wakhe, sebeyamfikela-ke labantu ebusuku ngamaphupho. Hhayi, abamushayi, abamutalapi, bathi silifuna la ibhodlela lethu. Yezwa, bathi ibhodlela lethu silifuna la, bathi asisenandaba nawe, asisenandaba nalutho. Sifuna nje ibhodlela lethu ley'mfihlo, ibhodlela lethu lemfihlakalo. Siyalifuna. Uthi umngani wakhe guys, walifuna ibhodlela, walifuna, akalitholi ndawo. Futhi akukho ukuthi hlampe bam-replace bamnikeze elinye ukuze aqhubeke nalento ade eyenza, akwazi ukuthi ayobantshontshela, aphinde angene ahlale nabo kudliwe. Cha, bafuna leli abakade bemnikeze lona. Kuthiwa ubusuku nemini umngani wakhe kuthiwa lokhu akhala loko-ke. Ngoba uma uzokhumbula kuphathwani ngichazela ukuthi laba basenzi nathi sikhula siyingane siyamazi. Wayenamehlo nje akhalayo nje, eseze waphazamiseka nasekhanda lo baba, ehlezi egqoka amajazi, ehlezi egqoka amayabhuyabhu, egqoka into ey'dabukile. Amehlo akhe nje ahlezi nje ekhala nje, egxiza iy'nyembezi. Kuthiwa-ke uthi umkhulu-ke isizathu saloko-ke kungenxa yokuthi walahla ibhodlela lasemanzini. Wagcina esephanjanelwa yikhanda-ke umuntu wabantu-ke wagcina esehlanya. Kodwa nje noma sekunjalo esehlanye njalo, kuthiwa lezi zinto lezi zazingamyekile, zazimfikela imini nobusuku, zimutalabha, zithi sifuna ibhodlela lethu. Wasinda kanjalo-ke guys umkhulu, wasinda kanjalo-ke umkhulu, ngoba hlampe ngabe bahlanya bonke kwazi bani, asazi. Hlampe naye wazogcina esethola isikhundla naye esenelakhi ibhodlela. Kodwa manje le bhodlela uyolibeka kuze kube nini? Yini engalahleki guys, ekumele nje ufaneke nje uhlezi uyiphethe okuyizikhali zamantungwa, ingunaphakade? Ayikho. Wasinda kanjalo kumkhulu-ke. Hhayi-ke bakhula-ke, umkhulu-ke wayihambela-ke wayoyisebenzela-ke koKopeletsheni, kwakuthiwa uKopeletsheni umasipala eThekwini. Wayesebenzela-ke waganwa-ke waney'ngane-ke, impilo yaqhubeka. Kodwa nje umngani wakhe akakaze abe namfazi, akakaze abe nangane, phela nje wavele wagcina nje esehlanya ngekhanda. Angimazi-ke ngoba nathi-ke phela sesasuka-ke laphaya emakhaya. Angimazi noma-ke usaphila-ke noma usashona, kodwa okungenzeka ukuthi usashona ngoba phela babe badala.
nomkhulu engixoxa lesi sitori lesi, nawe esey'gugele vele. Yebo lo nto okungenzeka ukuthi hlampe nawe agcina-ke Nkosi yami eseshonile. Hhayi-ke ngiyabonga-ke ukuthi ningilalele-ke guys kwi-story time sami sokuqala nje. Ngiyazazi angikwazi ukuxoxa kahle isitori, kodwa nje ngicabanga ukuthi nisithandile futhi ngiyazwakala kahle. Ngizobuya-ke guys ne-story time.